KRISTU UYINKOSI. Siyathanda ukubingelela abazalwane egameni likaJesu Nkosi yethu. Siyambonga uNkulunkulu ngethuba asipha lona. Bingelele ubaba Dokotela, u-Apostoli kanye nomama, abefundisi bonke abakhona ney'khaba zabo, obaba, omama, intombi ney'nsizwa. Masilalela insimbi umqondisi wohlelo kade siphathele uhlelo ngaphambili. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe ungaka nangothando asithanda ngalo. Ubeke ngami ngizobona ukuthi akusabe sengibani uNkulunkulu usekhulume kakhulu la. Umsebenzi asesenzele wona siyambonga ngawo. Amen. Ngokuphuthuma-ke sizobuka-ke incwadi u-Isaiah chapter number 5. Soqala nje kwesini lokuqala mhlawumbe sifunda amavesi ambalwa bese-ke siyaqhubeka. Isaiah chapter 5. Wasenziwa Isaiah chapter number 5, isivini sikaJehova isihloko sethu. Ke mangihlabelele ngothandweyo wami, isihlabelelo sothandweyo wami ngesivini sakhe. Othandweyo wami wayenesivini egumeni elivundile kakhulu. Wasimba wakhipha amatshe aso, watshala ngomvini omuhle, wakha isiqongo sokulinda phakathi kwaso, waqopha isiqhamo kuso, uthemba ukuthi siyakuthela izithelo zomvini, kepha saveza izithelo zasendle. Manje mina enakhileyo eJerusalema namadodana kaJuda namadoda akwaJuda, ake nahlulele phakathi kwami nesivini sami. Ngakwenziwani futhi esivinini sami engingakwenzanga kuso na? Kungani ukuba lapho ngethemba ukuthi siyakuthela izithelo zomvini, saveza izithelo zasendle na? Sengiyakuntshela engiyakwenza kuso esivini sami, ngiyakususa uthango lwaso ukuze sidliwe, ngidilize ugange lwaso ukuze sinyathele. Isibongo. Sasimbele uma sibheka indaba esihamba nayo, noma-ke kulesi sihloko esikhishiwe kukhulunywe ngoJesu la. uJesu ukuthi wayengenabo ubuhle, wayengabhekile indlela ambonakale ngayo ngesiphambanelo. Ngabe umchaza uJesu noma sasingekho, kodwa kuthiwa ubuso bakhe wawungakwazi ukubheka. Indlela wayeshawe ngayo enomqhele wameva, bengawukalanga bevele bagxumeka, waphuma igazi, bemshayile, bemkhafulela ngamathe, wayengabhekile nje.
ubuhle bakhe kwangasabonakala. Into edala ukuthi engabhekeki uJesu wayezolanda mina nawe ukuze namhlanje sibe lapha la sikhona. Isaya la ukhuluma ngesivini sothandweyo wakhe. Othandweyo wakhe uNkulunkulu lesingisi libeka kanjalo. Lithi uNkulunkulu wami noma inkosi yami yalima isivini. Esivinini ke kubekwa ukuthi waqatha umqatho. Mathiwa waqatha kungeze kuba indawo yayinamatshe le wakhipha amatshe wasilungiselela isivini ngoba enethembu lokuthi sizothela iy'thelo. Wenza isikhamo khona la eduzane ukuze makuthela esivinini amagrebhisi akwazi ukukhama akwenze konke esivinini ngoba isivini wayesibiyele ngokwazi ukuthi unethemba lokuthi sizokhipha into enhle. Olathema kuhamba isikhathi manje uzobheka esivinini, isivini asizange sayenza leyo. Amen. Isivini asiyenzanga lento, sesebenzile umnikazi waso, wadela isikhathi sakhe, wakhipha amatshe, wafaka nothango enze ukuthi singadliwa izinkomo noma izilwane zasendle ey'thanda ukudla ihlahla ey'namaqabunga. Wasibiyela ngokwethemba ukuthi siphephile isivini. Uzonisa imvula ngesikhathi sayo, sonokwazi ukuthi sithele iy'thelo ezifanelekileyo. Uma engasakuboni konke lokhu akulindeleyo, kunombuzo-ke awubuzayo ukuthi yini ngabe akayenzanga kahle. Ngizothi isihlobo sami, mina nawe sisuka kude, uyazazi lapho suka khona ukuthi bekunjani. Khona abantu abalaziyo udlame, khona abangalazi udlame. Khona abasuka odlameni ebebengalali emakhaya, iy'ngane zabo bayithatha boyifihla kwezinye iy'ndawo. Khumbula nje maxoxa nomunye engitshela ukuthi ngesikhathi kuzolanda ifurniture kwakhe ngenxa yokuthi kwamoto yayishiswa ngalezo y'khathi, wacela ukuthi abasesitolo befike alayishe ifurniture emotini yasesitolo ezithi ifurniture idliwe kanti iyathutha iyabaleka. Akuphelanga lapho ngane zakwethu, wasinda wena ngoba uNkulunkulu ekulungiselele ukwakhela isivini. uNkulunkulu ukubiyele ngoba efuna ukuthi uthele iy'thelo ezinhle. Mhlawumbe umbuzo uthi ngabe lezo y'thelo uyahamba ngazo, ma uNkulunkulu ekubheka uyathokoza yini? Iqiniso ukuthi uyakholwa, iqiniso ukuthi uyafakaza, iqiniso ukuthi uyahlabeleka, uyaliphatha uhlelo, uyashumayela nokushumayela. Kodwa uyiso lesivini uNkulunkulu asilindele ney'thelo ayilindele na. Ngoba isikhathi sanamhlanje siphila la abantu behamba khona ngokwesiphiwo nangesipiliyoni ukuthi umuntu azi ukuthi into ethize ngiyakwazi ukuyenza. Uma mina ngingakafika enkonzweni into ethize ngeke beyenze, yenziwa yimina. uNkulunkulu akanendaba nalo. Ufuna isithelo ukuthi njengoba eqathile ensimini wakubiyela ensimini, ikuphi lokwenzayo ombonga ngayo. Banye bakhulela abanye abazali, bakhuliswe ngabanye abazali, batsheliwe nabo ukuthi wena abazali bakho bashiyise emncane, mhlawumbe bashona kubabili noma bashona yedwa noma sibazi ukuthi babhunga bashona. Kodwa umbonga ngani uNkulunkulu ukuthi kube nabantu abakukhulisayo. Eqinisweni uNkulunkulu ebefuna ukuthi ukhulu kuze kube nezinto ozozenza, kube nobufakazi ozobenza, kube nentshumayelo ozoyithulula kubantu, abantu babone ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuphilisa intandane.
abantu bakubona ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuma nomfelokazi. Haleluya. Injani impilo yakho? Nangu uNkulunkulu ezobheka ensimini abeyilungisile. Thola ukuthi sekhipha amandla akhe onke esivini sithelelo kwaso esikuthandayo. Lokho abekulindele yena ukuthi kuzothelwa la akasakutholi uNkulunkulu. Mhlawumbe besingabuka nje sigubha noma sikhumbula ukuthi safelwa uJesu. Ukuthi mangaka amaphasika uya kuwo. Khona basuke endaweni ezikude kakhulu. Khona bazothi uma bebuyela babuyele emuva mhlawumbe uNkulunkulu engathokozi ngabo. Ngoba angazi mhlawumbe khona baphumule njengobulanga bathi bosibonela phambili. Ngenxa yokuthi noma usufakiwe ensimini awufuni ukwenza imigomo yasensimini. Ngizothi ingane zakwethu ake singenele ngaphakathi sihlale ngoba ngaphandle khona ukufa. Ngaphandle kuyabutha. Ngaphandle kuyalinyana. Sinenhlanhla. Uma uthi ulalela abantu bekhuluma befakaza wonke umuntu ukhuluma ngevangeli eliphethwe abapostoli njengevangeli lehlukile. Ngoba akunakusiza bazalwane ukuthi sincome kodwa thina kungabikho lutho esilenzayo. Singambongi ngalutho uNkulunkulu. Yabona esikoleni ngiyakhumbula esikoleni bekeqede izikole esaziwayo ukuthi yabona uma ufuna ukuphasa noma ufuna ingane yakho ithole kahle ku standard 10 ngise esikoleni esithize. Hayi leso sikole kulele kuyena ukuthi umsebenzi wesikole uzowenza. Isikole singabizwa kahle sibe nephesenti elihle lokuphasa ekupheleni konyaka. Kodwa manje ukwenza umsebenzi wesikole, manje ubalalela othisha, manje uyihlupha ngokutadisha, uzofeyila kube khona abamedlulayo. Ngizothi isihlobo sami ake singafeyili sesiphakathi. Ngonyaka odlule ngoJulayi angihlezi July wesithathu umusuku lapho phambili. Kodwa baba angihlezi naye uthi ke yabona Mthembu njengoba kuJulayi nje ebandleni lami babambe inkonzo kaJulayi. Uthi kodwa ngikhethile enhlizweni yami ukuthi ngize la. Ke ngizonyathela ezulwini. La ngithinta leli gama ngathi we kasi mina ngiseduze. Engikwazi ukusuka ekhaya ngeenyawo ngizofika la. Ngiyabona ukuthi ngisezulwini. Uma kukhona abantu abasuka le phambi kwaseThekwini athi uzobona ezulwini. Wathi yabona Mthembu bengingakakunje nake la. Ngingakafaka lokho esekufakile. Wathi yabona Mthembu ngithe ngena la ngaphakathi mawuza umoya wami ukuthi ngisezulwini ngempela. Yathi inhliziyo yami kazi Nkosi ngiyabona mina ukuthi ngisezulwini na. Ngoba kuyenzeka uhambe nomprofeti kaNkulunkulu ungamboni kodwa bakude naye bambona. Ma ufunda incwadi uJeremiya 17 verse number 4 uthi uyaphunyula ngokwakho ife ngakunikeza lona. Sinikezwe ifa bazalwane, ifa lokungena ezulwini. Bekumele sihambe kahle simkhonze uNkulunkulu singenababa. Abantu bekubona kithi ukukholwa ukuthi ubaba uma esindisiwe uhamba kanjani. Bakubona kithi sizintombi ukuthi uma intombi isindisiwe ihamba kanjani ekukholweni. Namhlanje uzabantu bethi ukukholwa nongakholwa kuyafana. Yini edala lokho? Kuphidlike ugange uNkulunkulu ebebiyele ngalo. Uma sekubhidlike ugange uNkulunkulu ebebiyele ngalo, khona izinto ezikwehlelayo uSathane wayekade efuna ukuyisebenzisa kodwa isithumbe engasitholi. Ngizothi isihlobo sami ungavumi kube nogange olubhidlizwayo. Amen.
ungavumi uNkulunkulu abhidlize ugango. Into emenza ukuthi abhidlize ugango into ukuthe ake siseshe mina nawe sibone ukuthi sisekholweni ngempela yini. Uma uNkulunkulu esistengile kuze kube manje sivela esikhathini esinzima, amabandla amaningi ayaqhuka namhlanje ngenxa ye-COVID. Abanye abazalwane bawile, ababange besabuyela emabandleni. Kodwa wena ulapha namhlanje, mhlawumbe ayazi ukuphatha kwakuphatha. Mhlawumbe ikuphathile wedlula kuyona. Yini uNkulunkulu ukubiyele ngogama. Uyazi khona izifo uNkulunkulu azi kahle ukuthi awunayo medical aid. Uma ngathiwa ziyelashwa lezo zifo kufuneka umuntu one-medical aid, kodwa wena uphila nazo. Kunabantu abadla ukudla abatshele ngodokotela ukuthi abadla ukudla okuthizeni. Wena udla noma yini ebekwe phambi kwakho kodwa akuguli. Yini ubiyele ngogama. Into ofanele uyenze ukuthi uma ubiyele ngogange thela phela ithelo, ngoba uNkulunkulu khona izinto ayilindele kuwena. Njengoba eshayiwe walinyaza engasabhekeki, ubeshayela wena ukuze wena ubiyele, mina nawe sibiyele. Zingeke izinto engabe zisehlele. Uthi omunye umzalwane uthi yabona ukube uNkulunkulu uyalala, Sathane ngabe kade aqeda. Ngoba ithuba elincane alitholayo udala umonakalo omkhulu. Ngizothi bazalwane uNkulunkulu sibiyele. Nakulesi sikhathi sibiyele bazalwane. Ake sitheleni ithelo ngaphakathi ensimini uNkulunkulu asifake kuyona. Lokho akulindele yikho impela okufanele sikwenze. Uma ungakwenzi wazi ukuthi unecala. Zikhona izinto ongakwazi ukuzenza. Khona izinto ongakwazi ukuzenza. Uzoqinisa inhliziyo bethi bekhuluma ungayithambisi inhliziyo. Ma sibuka isililo chapter number 3 verse number 40. Uthi ke masiphenye siqine izindlela zethu sibuyele kuJehova. Yabona enye into ezokwenza ukuthi ungaphumi ensimini obuyele kuyo ukuthi uyiqine. Uphenye indlela ohamba ngazo. Ukuthi inkosi ngisekuyo yini intando okubeke kuyo kaNkulunkulu yakho na. Awukho ukuhamba kwakho ukuthi uhamba kanjani. Baningi abantu behlela zingozi. Thina siphephe uNkulunkulu esekusindisile. Uthi umuntu uyabheka ubona ukuthi bengafanele ngedlule lapha, kodwa ngomusa kaNkulunkulu uNkulunkulu ungidlulisile. Kwenye inkathi kuke kuvimbe nje kube nentalo mhlawumbe uzoshushwa isonto emotini noma ubanje itraffic kanti ngaphambili sekwenzeka ingozi. Umuntu ubuka isikhathi ukubeleka ayikwehlelanga mhlawumbe uzoba involved kuleyo ngozi. Yini ugange uNkulunkulu akubiyele ngayo. Sibiyele bazalwane. Ngizothi mina singaphumeli ngaphansi. Khona abanye abanenhlanhla bangena ekhaya lezwi kwathi laba abafakile baphuma. Ingenxa ukuthi uNkulunkulu ukubiyele wena. Musukudlala phela musungaphakathi. Isikhathi sokudlala bazalwane nesikhathi sokusonta siphelile. Kufuneka abantu abazohamba ngobuqotho phambi kaNkulunkulu. Yena ihlazo eliyoba khona uma uJesu engabuya kuyisonto abantu besemabandleni. Angazi ukuthi bangaka abayosala kukhona abahlithwayo. Ake sibe nalowo mbuzo ukuthi inkosi kodwa ngiyoqualifya yini? Manje ngasho nelilanga athi ngabona ibandla lihlithwa. Emini nje babangilele ekhaya ngasebenzi. Ngabona ibandla lihlithwa abantu kwenzeka nje uxwayisa kweso abantu abasekho. Manje ngiyabuka ibandla sengisele mina. Into yangihlupha ukuthi ngisale kanjani. Ngabuza ukuthi mina ngisale kanjani phela bafanele nami ngihlwithwe. Kwakho nizwi lathi isikhathi usichitha kakhulu uFacebook. Ngawuyeka kusukela ngalowo nyaka. Ngoba ngiyabona ukuthi uyangibambezela.
Kunezinye izinto esizenzayo esingafuni ukuhlukana nazo. Othi ububuka ukuthi ube bengise eBhayibhelini kuningi ngabe ngutholile la. Usathane lokhethe kuvula ubuke lo. Yabona sithi masisenkonzweni ukukhonza. Kube kukhona abantu ababhizi baphenyana namafoni babuka izinto sithi silathi ngaphakathi esivandini. Khona bangaphandle kothanga kunezinto abazenzayo. Yini sekususuka ngesekusele nje yena uganga kade kudiliziwe. Usaya nje ngomzimba ukuze kungashiyi ukuthi enkonzweni akasala. Abanye uzamsho bekhuluma eyona le nkonzweni ngiyayithanda kodwa ngokubuka njalo ayi. Impela yona nemithetho yayo mihle kodwa le ndawo yokushukula emakhanda ugange sekususiwe. Ngizothi ingane zakho ukuthi uNkulunkulu senzele umusa naseyikhathini zokugcina. Ake siphikeleleni phambili. Sibiyele uNkulunkulu uchithe isikhathi sakhe wasilungisa. Wasenzele umusa beginqika abantu befa ngapha nangapha wasindisa. Ukuyibuze yini ukuthi kombe yini uNkulunkulu amhlengele yona kuze kube manje. Nge-COVID uthi uma emncwabeni mase kufike wena njengomfundisi bona abantu bededa bonke ngendlela bebesaba ngayo. Bathanda ngoba umfundisi efike wena vele uhulumeni akafuthi abantu bebaningi ngabe bemali kude. Usokwenza yonke into yenzayo usuweka. Kodwa uNkulunkulu wasithwala kukho khona lokho. Kungenzeka kube mhlawumbe nami yangibamba. Kodwa ngenxa ukuthi uNkulunkulu engithandile engibiyele ayangaba namandla phezulu kwempilo yakhe. Mhlawumbe nawe ibambile. Uyuthi umuxoxa nawe abanye bayabexoxa ukuthi hey ngangathi mangithi ngiyadla ukudla ungabuza ukuthi kunambitheka kanjani. Bese sithi abakuyimpe kodwa ngenxa kaNkulunkulu ukuthi ukubiyele. Kungenzeki lutho. Sibiyele bazalwane. Ake sihlaleni ngaphakathi. Sithele ithele uNkulunkulu ayifunayo. uNkulunkulu unemvula. Uzakusibusisa. Ake sihlaleni ngaphakathi. Uyaluzile. Mhlawumbe ngathi abuyele emuva la uqhamuka khona awufisi nokubuyela emuva. Kodwa uma usulitholile ithuba lokukhonza usalibele ukudlala. Isikhathi sokudlala siphelile bathandekayo. Yini uNkulunkulu akufanele ayenze? Empilweni yakho yini uNkulunkulu ombonayo ukuthi abayenzanga kahle? Babiza abantu bathandizwe. Izwe liyathanda. Uma kuthi kuyakhulunywa ngalezinto zezwe ukuthi abantu abahlukane nazo kube usubaxoshile enkonzweni. Sifuna ukukhonza uNkulunkulu namabhuluka ebhuke emadolweni. Kuthiwa zitayela. Sifuna ukukhonza uNkulunkulu sitebhisile. Kuthiwa zitayela namabhuluka amancane ukuthi umuntu uhlale phansi. Uzothi umuntu man of God uyimpintshile uzoma phambi kwabantu. Isikhathi esiphila kusona abantu bayalithanda izwe. uNkulunkulu uzoluwisa udonga. Uma seluwisile uzophenduka inhlekisa phambi kwabantu bebekwazi ukuthi uyakhona. Ngizothi ake simkhonzeni uNkulunkulu ngeqiniso bazalwane. Isiphithi nje ukuthi umuntu akhiphe imali yakhe ayesitola ayothenga isidwebe impela sihebuleyo. Akhiphe imali eshisiwe ayothenga isidwebe sazi ukuthi idwebe ziyalahlwa. Yena ukuthi uhambe uyosithenga sifake emzimbeni. Bese kuba isitayela ke khona lokho ungakwenzi wena usemuva. Bangaka basibukele emuva kodwa siyabonga ukuthi uNkulunkulu usihambise ekukholweni. Sihamba ngokungcwele bazalwane. Ngiyakhuleka nami ukuthi uNkulunkulu angakususa ukungcwele kimi ngokumaye ukususa ngiyokufa. uDavide uthi Nkosi igazi lami malingawele emhlabathini ngikude nawe. Ngizothi isihlobo sami umuke wasuka uNkulunkulu wawisa ugange uzowa. Igazi lakho lo emhlabathini uzobukude kakhulu noNkulunkulu. Akubuka indaba yakho ukuthi uhamba kanjani noNkulunkulu. uNkulunkulu wethu muhle uyasithanda. Usinikeza isikhathi sokuthi silungise sisakwazi ukukhuluma. Uma uthi uya esibhedlela kumele lezikhathi sijwayele ezibhedlela siyokhuleka khona. Ufica umuntu ekhweba
ekhweba ngesandla ekhweba umuntu uyasondela kuthi uyalalela ubona kunyakaza indebe zomlomo Sathane semvalile ukuthi akakhulume isikhathi abenikezwe esona sokuthi aphenduke alungise indaba yakhe usiyekile ngoba nalento yokuthi sikhonze sinenkani yiyo ezokwenza ukuthi ugange ludilizwe athi umuntu nami nenkani kabi ngafuza abakithi ngafuza baba omkhulu angithintwa bengafanele bazalwane ukuthi ungathinti ukholwa ukuthi noma usukholwa ujike ungathinti ube nenkani athi umuntu anongibuza bosibanibani asitshela abantu esingabazi abantu esingakhonzi nabo yebo ukubuzwa kubantu abangakholwa kufanele ubuzwe kuthina esikhonza nawe ngoba yithi esikazi kangcono lesa sikhathi sesedlule ngakho hlukana naso hayi nami ngingaza nongibuza bosibanibani bayangazi siviyami yasiwayibona ugange lufilisi yini uNkulunkulu angayenzile empilweni yakho mawubheka ikuphi uNkulunkulu angakwenzile siphila esikhathini seyigayela abantu bayithanda idahela uma kukhulunywa ngazo kuthiwa kuyeke ukushunyayelwa kulokhu kucabana nabantu khona abantu abamelene nenkonzo yokuvunya kwezono bazalwane angeke umkhonzi uNkulunkulu onesono empilweni yakho ngoba ngisho ungajabula kanjani ujabule unabangani bakho ujabule nabantu ohamba nabo kodwa uma usathane kwakukhumbuza kuphela ngisho ukudla esiswini omunye ubona kwehla inyembezi qatha inyembezi isona simbusayo uJohana oqala uverse number 5 uthi nanti izwe salizwayo simshumayeza lona lokuthi uNkulunkulu unguphila ukumnyama kukho nakanje bese uma sithi sinenhlanganyelo sibe singahamba ekhanyeni khona sinamanga senze iqiniso bese banendaba engiyithandayo ukuthi uma sisivuma izono zethu uNkulunkulu wethu ethembekile ubasithethelele asihlanze uma usuhlaziwe bese ngathi awonanga unjalo uNkulunkulu wethu yabona uma sekuthethelele izono kube ngathi lekhanda liphile kahle kuba nemvuselelo noma uhamba uzwakala ngamakhorasi ngisho usemotini bona umuntu eshaya imoto ephakamisa izandla uyacula yini uthethelela icala ebelimhluphe enhlizweni kunabantu abamelene nalonkonzo abathi kugcilazwa abantu mabevunyiswa izono angeke ukwazi ukumkhonza uNkulunkulu unesono ngisho lento kubazalwane ngapha emakhaya sikhule sidibhisa inkomo nalena enkandla besidibhisa inkomo kunenkunzi yasekhaya ebiwe sihamba nje manje sihamba nayo siyedipha uma seyifaka umgoqweni sesiyediphini ibilandela nayo kube sengathi izofika ingene uzwethembe nawe uthi izongena uma ngeke yathi inhlaya yabona amanzi izophendula ngeshoti zonke inkomo lezi zizobaleka ngoba izohamba ngophondo idlula ngophondo kuzo zonke inkomo iphume ngapha nathi siyesaba masivukele kokuhlanya kwayo zingene lezi eyingenile ediphini isiyohlangana nazo ngale ngaphambili umehluko kuyona ukuthi zithi zimanzi lezi yona ibiyomile umehluko kuyona ukuthi zithi lezi amakhizane esha noma efa yona ibe namakhizane inikeziwe isikhathi sokuthi ediphini yodipha kodwa yalibalekele idiphi injani yethu impilo uNkulunkulu senzele umusa kulezi zikhathi zokugcina ukuthi sihambe endleleni indlela yethu siyilungisile ufike walungisa isivini wakhipha onke amatshe angadingeki wafaka umquba enzela ukuthi uma esetshala isivini sakhe sikhephuzele sibe sihle khona kuzothi uma sesithela sithela ithele ezinhle ngesikhathi elindele isithelo sayikhiphela mene wathi ngizodiliza ugaba ngizosenza sibe yinhlekisa kuzothi sizodliwa izilwane zasendle kuyogijima noma isiphi isilwane ngoba lonto bebiyile ugama oludilizile lunjani ugama uNkulunkulu ebekubiyele ngayo akusuwena inodilizile nayo umhlabelelo uthi dela konke dela manje athi masinyane
uzokufa kodwa mangabe sezongena awuthukile nesivinini uNkulunkulu akubeke kuso uthela sona isithelo uNkulunkulu asifunayo kuwena uNkulunkulu ufuna ukuthi sihambe ngobuqotho bazalwane asibuke leli verse sengiyacina uHosea number 14 uverse number 9 uthi ngubani ohlakaniphileyo aqonde lezi zinto ngubani onomqondo azazi na ngokuba izindlela zikaJehova zilungile ayikhona yonke indlela engalungile kuJehova zonke indlela zakhe zilungile bese zothi ke abalungileyo bayakuhamba ngazo kepha abaphambukayo bayakukhubeka ngazo lezi zinto thina sisiphilisayo lezi zinto esithi masizidla sikwezwa amandla ebuya sisuthe yizo lezi abangalungile abakhubeka ngazo bayakhubeka ngezinto ezisiza bangaki abantu abafakazayo ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi ubasize kangakanani lo mthandazo nathi asiza ukuthi angiyena umuntu ojwayele ukulokhuza kakhulu ukukhuluma kakhulu nokusenda ufakazi kodwa uyasiza kodwa laba bangaqondi kuyabalimaza lokho yini abalungile abaqondi wena oqondayo hlala eqondeni uNkulunkulu usibiyele bazalwane ngizosho njalo nakulolu suku namhlanje ukuthi wena unenhlanhla ubiyele hamba namazwi kusukela ngolesine oqalile ukwezwa kuze manje mhlasimbe ke ngokuvuma kwenkosi umkhosi siyawugcina kusasa wePhasika sizohamba sibuyele emakhaya kodwa ukuhamba nalokho uNkulunkulu abehlelele khona ukhumbule ukuthi ubiyele nanoma yini oyenzayo musukuhamba njengomuntu ongabiyele umuntu obiyeleyo uyazi ukuthi ubiyele umuntu onekhaya uyazi ukuthi unekhaya uyazi ukuthi uma kudla kufanele kuhle sengisekhaya lo ongenalo ikhaya ulala noma kuphi uma ethi umngane wakhe asambe siyolala akanankinga ngoba vele ikhaya kanalo wena unekhaya uNkulunkulu kubiyele sibiyele ingane zakwethu asimamjabulisi uNkulunkulu uyophunyula ngokwakho ifa engakunikeza lona ifa leli sisakhula ey'koleni sasithula sithi nanti ifa zithathele yilo ifa leli uNkulunkulu asinikeze lona kuyabuyisa ukuthi kusuka abantu balena kude bethi bazelana thola kathi thina esilana asiyiboni into abayibonayo uNkulunkulu akasivula amehlo bazalwane sihambe sinoqobo egameni likaJesu amen sizohlabelela ke number 107 bese sicela ke ubaba umnikathi asikhulekele masiqeda ke uhlabelela sithi ke ngiyavuma umangalisi ngiyavuma umangaliso